Haleluya. Siyanibingelela kwaNdlovu TV. Siyanamukela ebuhlweni. Siyanamukela ebusuku. Uhlelo izifundo zeBhayibheli. Uhlelo nomboniseli Ndlovu. Sizozwa izwi lenkosi ebusuku nje entambama ekupheleni kweviki ekupheleni kwesonto. Silungiselela ukuqala kwesonto elisha, ukuqala kwensuku ezintsha. Silungiselela usuku lakusasa. Haleluya. Haleluya. Namhlanje sizobuka amazwi amafushane akhuluma ngokuqonda nokuhlakanipha. Sizofunda kwincwadi kaDeuteronomy, siphinde sibuke kwincwadi yeZaga, la kukhulunywa khona ngokuqonda nokuhlakanipha. Haleluya. Incwadi kaDeuteronomy nakwincwadi yeZaga. Haleluya. Siyakwamukela kumabonakude wakho, isikhathi sezifundo zeBhayibheli. Hlele noMboniseni Ndlovu. Sizofunda namhlanje sizwe ukukhuluma kukaNkulunkulu ebusuku nje, ukuthi masiqala iviki osukwini lakusasa siliqale ngegiya eliphezulu, siliqale sithokozile, siliqale ingqondo yethu ivuselelekile. Haleluya. Sizofunda abangcwele. Haleluya. Sizoqala kwincwadi kaDeuteronomy, then silandele sivule incwadi yeZaga, la kukhulunywa khona ngokuqonda iziyalo nokuhlakanipha. Haleluya. Sizoya encwadini eBhayibhelini, incwadi yokuphila, incwadi yamazwi enhlakanipho. Deuteronomy sizofunda chapter 30, isahluko samashumi amathathu. Sizoqala kwivesi, haleluya, sizoqala kuverse 12. Haleluya. Sizofunda nje kancane, then mase sidlulela kwincwadi yeZaga. Deuteronomy sahluko 30 verse 12, verse 11. Soqala ku verse 11. Ngizofunda kwasebetholile. Verse isihloko ndaba sithi sisaqhubeka isiyalo sikaMose. Haleluya. Verse 11. Ngokuba lo myalo engikuyala ngawo namuhla awulukhuni kuwe, awukude. Verse 12. Awusezulwini ukuba uthi, ngubani oya kusikhuphukela ezulwini asilethele wona, siwuzwe, siwenze na? Verse 13. Futhi awuphesheya kolwandle ukuba uthi, ngubani oya kusiwelela ulwandle asilethele wona, siwuzwe, siwenze na? Verse 14. Cha, Izwi liseduze kakhulu nawe, lisemlonyeni wakho nasenhliziyweni yakho ukuba ulenze. Verse 15. Bheka, ngibeke namuhla phambi kwakho ukuphila nokuhle, ukufa nokubi. Verse 16. Ngokukuyala namuhla ukuba umthande uJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ngezindlela zakhe, ugcine imiyalo yakhe nezimiso zakhe nezahlulelo zakhe, ukuze uphile wande. uJehova uNkulunkulu wakho akubusise ezweni ongena kulo ukulidla. Verse 17. Kepha uma inhliziyo yakho iphenduka ukuze ungezwa, kube uyengwe, kepha uyengwe, ukhuleke kwabanye onkulunkulu, ubakhonze. Verse 18. Ngiyakunimemezelela namuhla ukuthi niyakubhubha nokubhubha, aniyukuzandisa izinsuku zenu ezweni eniwela iJordani ukuba ningene kulo ukulidla. Haleluya. Incwadi kaDeuteronomy ikhuluma, uMoses uyala abantwana bakwa-Israyeli mhla sebefikile kwiJordani ukuba baluwele, bawelele eKhenani. uMoses uthi nazi iziyalo ekumele niwele nazo, ekumele niwele niziqonda, ekumele mase niwelile ningalahlekelwa yizo, ngokuba la niwelela khona niwelela kwizwe elahlukileyo eningazange nakhulela kulo, eningaqondi lutho ngalo, kodwa ngenxa yeziyalo engininika zona, yizo eziyakunilonda ukuba niphile ezweni eniyawelela kulo. Haleluya. Sizoya kwincwadi yeZaga. Izaga isahluko sesibili. Haleluya. Isahluko sofunda isahluko sesibili, amavesi ambalwa, mase siya kwisahluko sesithathu, nakhona siyothinta nje amavesi ambalwa. Sikhuluma ngeziyalo, sikhuluma ngokuqonda nokuhlakanipha. Haleluya. Incwadi yeZaga 2, sizoqala ku chapter ku verse 1, siphinde siye kwincwadi yona incwadi yeZaga chapter 3, nakhona sizoqala ku verse 1, sifunde nje amavesi ambalwa akhuluma ngeziyalo, akhuluma ngokuqonda nokuhlakanipha. Haleluya, sizofunda. Isihloko ndaba sithi isibusiso sokuhlakanipha. Sizoqala ku chapter 2 verse 1. Isibusiso sokuhlakanipha, verse 1. Ndodana yami, uma wamukela amazwi ami, uzibekele imiyalo yami. Verse 2. Ukuze ubeke indlebe yakho ekuhlakanipheni, uthokoze, uthobisele ekuqondeni inhliziyo yakho. Verse 3. Yebo, uma ukhala ngengqondo, uzwakalisa izwi lakho ngokuqonda. Verse 4. Uma ufuna njengesiliva, uphenya njengamagugu afihliweyo. Verse 5. Khona uyakuqonda ukumesaba uJehova, ufumane ukumazi uNkulunkulu. Verse 6. Ngokuba uJehova uyanika ukuhlakanipha, emlonyeni wakhe kuphuma ukwazi nokuqonda. Verse 7. Uyabela abaqotho isibusiso, uyisihawu kwabahamba bengenacala. Verse 8. Egcina izindlela zokulunga, elondoloza imikhondo yabathembekileyo bakhe. Haleluya. Sizoya ku chapter 3, sizoqala ku verse 1. Isihloko ndaba sakhona sithi ukumethemba uJehova. Verse 1. Ndodana yami, ungakhohlwa umthetho wami, kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami. Verse 2. Ngokuba Iyakwenezela kuwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Verse 3. Isihe neqiniso makungakushiyi, kubophe entanyeni yakho, ukulobe ezibhebheni zenhliziyo yakho. Verse 4. Ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Verse 5. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Verse 6. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Verse 7. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho, mesabe uJehova udede ebubini. Verse 8. Lokho kuyakuba yimpilo emzimbeni wakho nokuhlunyelelwa kwamathambo akho. Verse 9. Dumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo lwazo zonke izithelo zakho. Verse 10. Izinqolobane zakho zigcwale ngobuningi, nezikhamo zakho zichichime ngewayini elisha. Verse 11. Ndodana yami, ungadeli ukulaya kukaJehova, ungakhathazeki ngokusola kwakhe. Verse 12. Ngokuba uJehova uyamlaya amthandayo, njengoyise indodana ayithandayo. Verse 13. Ubusisiwe umuntu othola ukuhlakanipha, nomuntu ozuza ingqondo. Verse 14. Ngokuba inzuzo yakho inhle kunenzuzo yesiliva, nokutholakala kukho kunegolide. Verse 15. Kuyigugu kunamarubi, nakho konke ongakufisa akunakulinganiswa nakho. Verse 16. Ubude bezinsuku busesandleni sakho sokunene, nakwesokhohlo kukhona ingcebo nodumo. Verse 17. Izindlela zakho ziyizindlela zobumnandi, yonke imikhondo yakho ingukuthula. Verse 18. Kungumuthi wokuphila kwabakubambayo, nababambelela kukho babusisiwe. Verse 19. uJehova wasekela umhlaba ngokuhlakanipha, wamisa amazulu ngokuqonda. Verse 20. Ngokwazi kwakhe izintwa zaqhekezwa, namafu aconsa amazolo. Verse 21. Ndodana yami, lokho makungasuki emehlweni akho, ugcine ukuhlakanipha namasu. Verse 22. Kube ngukuphila emphefumulweni wakho, nomusa entanyeni yakho. Verse 23. Khona uyakuhamba indlela yakho ngokulondeka, lungaqhuzuki unyawo lwakho. Verse 24. Lapho ulala phansi, awuyikwesaba lutho, nanxa usulale phansi, ubuthongo bakho buyakuba mnandi. Verse 25. Ungethukwa luvalo oluzumayo noluchithwa kwababi lapho kufika. Verse 26. Ngokuba uJehova uyakuba yithemba lakho, agcine unyawo lwakho ukuba lungabhajwa. Hallelujah. Hallelujah. Verse 27. Verse 27. Ungagodleli abaniniko okuhle, lapho kusemandleni akho, lapho kusemandleni esandla sakho ukukwenza. Verse 28. Ungasho kumakhelwane wakho ukuthi, hamba ubuye, ngiyakukunika kusasa, lapho kukhona kuwe. Verse 29. Ungacebi okubi ngomakhelwane wakho, lapho ehlezi nawe elondekile. Verse 30. Ungaphikisani nomuntu ngeze, uma engakonanga ngalutho. Verse 31, ungabi namhawu ngomuntu oyisixhwanguxhwangu, ungathethi noyedwa, ungakhethi noyedwa yezindlela zakhe. Verse 32, ngokuba ophambeneyo uyisinengiso kuJehova, kepha abaqotho bayisifuba sakhe. Verse 33, isiqalekiso sikaJehova sisendlini yababi, kepha uyabusisa ikhaya labalungileyo. Verse 34, izideleli uyazidelela, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Verse 35, abahlakaniphileyo bayakudla ifa lodumo, kepha iziwula ziyakuphiwa ihlazo. Haleluya. La sifunda khona ngokuqonda, ukuhlakanipha kanye neziyalo. Haleluya. uMose, ufundile ngoMoses enika iziyalo abantwana baka-Israyeli bezowela umfula iJordane, bewelele esizweni saseKhenani, isizwe sesethembiso. Haleluya. Isizwe uNkulunkulu asimisela uAbrahama ukuthi kwisizukulwane sakhe siyakudla izwe elingasakhanga ngezandla zaso, siyawuhlala sithokoze sivune kwinsimu esingayitshalanga ngezandla zayo. Lesithembiso uNkulunkulu wasithembisa la, siyabona kuMose esisifezekisa. uMose uyayala abantwana bakwa-Israyeli bezowela umfula iJordane, bewelele ezweni sesethembiso. uMose uthi lamazwi, leziyalo azikho kude, azikho sezulwini, ukuba kuthiwe ngubani oyakwenyuka anyukele ezulwini ukuba asilethele zona. Haleluya. Uthi uMoses, leziyalo, lamazwi okuhlakanipha, amazwi okuqonda awekho ngaphesheya kolwandle ukuba kuthunyelwe umuntu ozawubuya nawo ukuba anike isizwe, ukuba isizwe siwezwe, siwamukele, siwenze. Haleluya. Kodwa uMoses uthi lamazwi asolimini, lamazwi akini, lamazwi uNkulunkulu uninikile wona ukuba niwenze, ukuba niwaqonde, ukuba niwasebenzise. Haleluya. Uthi uMoses, ngiyaniyala nangalolu suku, ukuyala kwami kuletha ukuphila phakathi kwenu, iziyalo zami ziletha ukulondeka nokuchuma phakathi kwenu. Uma nizamukela iziyalo enginiyala ngazo, isizwe siyawukwanda, isizwe siyawulondeka, impilo yenu iyawuhlala ilondekile. Haleluya. Lamazwi enhlakanipho siyawathola nakwincwadi yeZaga. Haleluya. Ezibhalwe kakhulu nguDavide. Haleluya. Incwadi yokuhlakanipha ithwelwe amazwi enhlakanipho. Haleluya. Uma kubhalwa uyabhala uthi onokuqonda uyawulondeka ngenxa yokuqonda anakho. Amazwi eziyalo anawo ayakumgcina aphile. Haleluya. NoMoses uthetha ngokuphila okuvela emazwini. Haleluya. Nakuncwadi yeZaga sithola ukuphila okuvela encwadi emazwini. Lithi izwi, uma ulonda iziyalo uyakuphila isikhathi eside, uyakulondeka, uyawukwanda, uyawuhlala uphilile. Haleluya. Haleluya. Izifo azinasabelo kwimpilo yakho ngenxa yokulondwa kwamazwi eziyalo owazifumanayo. Haleluya. Abantu abadelela iziyalo banenkinga ekuhambeni kwabo. Haleluya. Abantu abalahla iziyalo, indlela yabo iba mfushane kakhulu. Haleluya. Kodwa kumazwi enhlakanipho esiwafumanayo ngoMose, siphinde siwafumane nakwincwadi yeZaga elotshwe nguDavide. Haleluya. Ukuthi uma ugcina iziyalo nawe uyagcineka, uma ugcina ukuhlakanipha, Indlela yakho iyalondeka, iyaqonda, iba msulwa. Haleluya. Uma ugcina amazwi enhlakanipho, uyaphumelela ekuhambeni kwakho. Haleluya. Iminyango evalekile kuwe iyavuleka ngenxa yamazwi enhlakanipho owagcinile kuwo. Haleluya. Uverse 3 siyathola ukuthi kulotshiwe ukuthi uma ufuna ukuqonda nokuhlakanipha njengomuntu ofuna igolide nesiliva, ngokuba ukuhlakanipha kujulile, uma ukufuna kumele ujule nawe ukuze ukufumane. Uthi uNkulunkulu uyokufumana, uyawunikwa ukuhlakanipha, uyawunikwa ukuqonda, kodwa uma ukufuna njengegolide, ngokuba kona ixabiso lakho kukhulu ngaphezu kwexabiso legolide, ixabiso lakho likhulu, amanani okuhlakanipha angethengiseke. Haleluya. Ngokuba makhulu kakhulu, adlula okwezinto ezincanelekileyo. Haleluya. Masifune ukuqonda, masifune ukuhlakanipha. Siliqala iviki nje, haleluya, kusasa kungumsombuluko. Masifune ukuqonda, masifune ukuhlakanipha, masingadeli iziyalo, masilonde amazwi okuhlakanipha, amazwi eziyalo esiyalwa ngazo, siwagcine enhliziyweni yethu, siwagcine, siwabophele kithi, ukuba ephinaphi la siyakhona singawashiyi, singawakhohlwa, singawalibali. Uverse chapter 2 uthi abophele entanyeni ukuze nomaphi la uyakhona uhambe nawo. Haleluya. Ungawashiyi, ungawalibali, uwabhale kwinhliziyo yakho, ekujuleni kwenhliziyo yakho, ulobe amazwi enhlakanipho, ulobe amazwi eziyalo, ukuba nomaphi la uyakhona indlela yakho ibe impumelelo, amacebo akho amahle abe impumelelo. Unganciki ekuqondeni kwakho, kodwa uncike ekuhlakanipheni naseziyalweni ozifumeneyo. Haleluya. Kube yizo ezikugayidayo endleleni, kube yizo ezikwalusayo kuma-decision owenzayo, kube yizo ezikunika i-way forward kwisinqumo ogqitha kuso. Haleluya. Uthi uMoses, njengokuba nizongena ezweni uNkulunkulu alithembisa okhokho benu, nazi iziyalo okulula ukuzenza, ezingaveli kude, ezingekho ezulwini, futhi ezingekho ngaphesheya kolwandle, kodwa nina uqobo lwenu ninikeziwe amazwi, ninikeziwe ukuqonda. Kusebenziseni ngokuhlakanipha, kusebenziseni ngokupheleleyo, ukuze ukuwela kwenu iJordane niwelele kwizwe lesethembiso, nifike nikwazi ukulondeka kulo, ngokuba iziyalo ziyamlonda umuntu. Isiyalo siyamakha umuntu, simshape i-direction yakhe, sishape indlela yakhe. Haleluya. Aze angadukiswa nalutho. Amazwi endukiso, ama-friends, i-peer pressure ayitholi indawo. Haleluya. Noma usocialize ekuhambeni, kodwa ingcindezi ayinandawo kumuntu onamazwi enhlakanipho, amazwi eziyalo. Umuntu olondile kakhulu iziyalo akakwazi ukuthathwa zizinto zesikhathi. Haleluya. Kodwa ugcina amazwi enhlakanipho, alinde ngokwesethembiso esithenjisiweyo. Haleluya. Namhlanje sibuka kumazwi enhlakanipho, amazwi eziyalo, amazwi okuqonda, ukuthi masibe ngaba nokuqonda endleleni yethu, ekuhambeni kwethu, kwizinto esizinqwanelayo, esizifunayo empilweni. Masibe ngabanamazwi okuqonda namazwi enhlakanipho, ukuze izinto esizidingayo empilweni sikwazi ukuzifumana ngesikhathi esifaneleyo. Ngokuba uma singenawo amazwi eziyalo, izinto esizidingayo angeke sizifumane. Uthi uMoses, uma ningagcinanga amazwi esethembiso, amazwi eziyalo namazwi okuqonda, nokuba seningenile ezweni enethenjiswe lona, niyawufike nibhubhe seningaphakathi, nilimale seningaphakathi ngenxa yokusuka kwiziyalo, ngenxa yokusuka kumazwi enhlakanipho. Uma ningawenzi niyawufike nilimale ngaphakathi. Haleluya. Uma ningawagcini amazwi engininika wona namhlanje, angeke nilondeke ezweni eniya kulo. Haleluya. I-atmosphere, ilevel onyukela kuyo, ilevel uNkulunkulu akudlulisela kuyo, idinga umuntu ogcinile amazwi enhlakanipho, idinga umuntu ogcinile amazwi eziyalo, because uNkulunkulu uyakushifta kwi-dimension okuyo, ukushiftela kwenye i-dimension. Haleluya. I-dimension okuyo usuyijwayele, i-dimension oya kuyo awuyazi, awunakuqonda ngayo. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu uthi nanka amazwi eziyalo, nanka amazwi okuqonda, amazwi okuhlakanipha kwi-dimension engikushiftela kuyo noma engikuwelisela kuyo, uyawufike ulondeke khona ngenxa yokugcina amazwi eziyalo, ngenxa yokugcina amazwi enhlakanipho, amazwi okuqonda. Uma uke wayeka, washiya or wadembesela kumazwi okuqonda, uyawufika ubhubhe usungaphakathi. Awungeke ukwazi ukumelana ne-dimension nezimiso kwi-dimension engikumuvela kuyo. Haleluya. Ukubulaleka kwethu esesincedakele, sibulaleka ngenxa yokushifta kwizinto uNkulunkulu azithethe singakangeni kwilevel esikuyo, singakafiki kwindawo uNkulunkulu asesibeke kuyo, i-dimension asesibeke kuyo, sifike sibulaleke ngaphakathi. Haleluya. Uma uzolifunda kahle izwi, lithi uIsrayeli esengenile eKhenani waphinde wabuya, labuya iEgypt, yabuya yazomlanda eKhenani, yamthumba futhi yambuyisela eEgypt. Haleluya. Because uIsrayeli mayesefike ngaphakathi wafike walibala iziyalo uMoses ayemnike zona, walibala ngamazwi enhlakanipho uMoses ayemnike wona, walibala amazwi uMoses ayemthwalise wona, wathi lokho engikunika kona kulula ukukwenza, kulula ukuqonda, kodwa i-dimension ababengena kuyo uNkulunkulu ayibanika kuyo, bafike badideka ngaphakathi, bashiya izinto zikaNkulunkulu, banaka iminako yezwe uNkulunkulu abanike lona. Haleluya. Ngokuba e-Egypt izinto babezithola kanzima, kodwa eKhenani yonke into kubona yayinala kubo, yayiningi too much, yayitholakala, babengasebenzi lutho, ngokuba uNkulunkulu wabawelisela esizweni esigqitshiweyo, wabawelisela ngesikhathi sokuvuna. Haleluya. Ukuba bangabe besahlukumezeka, basuke kwizwe lokugqila, bangene ezweni lenkululeko yabo. Kodwa kuthe sebengene ngaphakathi balibala iziyalo, balibala ngamazwi enhlakanipho, balibala ukuthi uMoses utheni, balibala ukuthi uNkulunkulu utheni, balibala izimiso uNkulunkulu abamisele sona, isivumelwane esisha uNkulunkulu asenza nabo, balibala yiso, banaka iminako yasezweni uNkulunkulu abangenisa kulo. Nanamhlanje ntambama ngithi sizoqala iviki, sizoqala iviki elisha, masiliqale ngokuqonda, masiliqale ngokuhlakanipha, singadeli ukuyalwa, singadeli ukuhlakanipha, singabambeleli entweni ezintsha esingaphumanga ngazo e-Egypt, kodwa masibambelele kulezo uma noma sesingaphakathi ezweni elisha uNkulunkulu asinike lona, kwi-dimension entsha uNkulunkulu asiwelisela kuyo. Masingadeli amazwi okuhlakanipha esawanikwa singakangeni ngaphakathi. Haleluya. Izinto ozozuza, izibusiso kwincwadi yeZaga chapter 3 lithi iziyalo ziyisibusiso kozamukelayo, ziyisibusiso kozigcinayo. Amazwi enhlakanipho Alondoloza indlela yomuntu. Haleluya. Alondoloza, agcina izinto, impahla umuntu anayo. Yonke into onayo iyagcinwa, ilondwe, yandiswe, ichume, ibe ningi ngenxa yamazwi eziyalo owagcinileyo. Haleluya. Namhlanje besifunda ngamazwi eziyalo, ngamazwi okuhlakanipha, ukuthi sizoqala iviki elisha, masibe ngabanokuqonda ukuthi uma singena usuku lwakusasa, masingadeli usuku lwanamhlanje. Haleluya. Masingadeli usuku lwanamhlanje, izinto ezenzeke namhlanje masikwazi ukuthi kusasa singalibali yizo, ukuthi uNkulunkulu udlulise kephi, ukuba uNkulunkulu usinqobelile kephi, ukuba uNkulunkulu usizuzisile ini nani. Haleluya. Masingalibali, masifakaze ngaye, masifakaze ngaye kwindlela zethu zonke. Haleluya. Singalibali, simeditate, sidlinze ngezwi lakhe neziyalo zakhe. Amazwi okuhlakanipha mawangasuki kithi. Haleluya. Ndlovu TV, izifundo zeBhayibheli. Haleluya. Siyabonga ukumamela kwakho usuku lwanamhlanje. Besifunda kwincwadi kaDeuteronomy, saphinde safunda kwincwadi yeZaga. Haleluya. Amazwi okuhlakanipha, amazwi okuqonda, agcineke nangalolu suku, uwagcinele insuku ezizayo, uwagcinele i-dimension esiya kuyo, uwagcinele ukwenyuselwa. Haleluya. Uwagcinele inzuzo, ngokuba lithi izwi uyawuzuza okuningi kakhulu. Haleluya. Uma ungenakho ukuqonda, inzuzo yakho uyawulahlekelwa yiyo, njengendodana yolahleko eyahamba nezinto eziningi kakhulu isuka ekhaya, kodwa uma ifika ezweni elikude yafike yalahlekelwa yikho konke. Haleluya. Masingabi njengendodana yolahleko, masingabi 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 njengendodana yolahleko. Namhlanje ebusuku siyabonga ukubukela kwakho, siyabonga ukuhlala nathi enhlelweni zethu, uhlelo izifundo zeBhayibheli. Siyabonga. Ndlovu TV, hlala nathi, ungasuki phambi kwe-TV yakho. Siyabonga.